Inibingelele kuphina kuphela kufinyeko lombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We oy we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama-video yami. Hayi mfowethu sewusikhathi sami manje akazi ukuthi ngumongameli ayikhale usho mina ungizwe umlando kaMchunu Ntomba simdabakalanga samnqoma ngoba simthanda imvuma mfumele evunyuka lesemelika ngoba ngisho phamo imvumile umthatho obulalini siswa hasaningene izolo balukhahla kwazaminduku yakwazi ukufika balushaya inyanga uzolasha abantu balushaya isangoma uzophulaphi ngila samukela khona umsholozi endaweni yesiprofeto endaweni ongacabanga ukuthi iningizimu Afrika ngokuzondwa kwenxamalala iyokenzeke into eyishengalena simmukele phila ebuye ejele. Ngicela ukubingelela kwabe foundation kaJacob Zuma Foundation asebeyishalazela abaningi hayi ngoba umuntu emhlabeni ngithi ke sishale khulu ihlombe ifoundation eke baba uNxamalala elokhu yaqala njalo ifundisa abafundi abaningi kunabantu imindeni yabo namhlanje ngenxa kaNxamalala sukela kudala enkandla ethinta ithuthuli kwelakithi elenza libe umuntu. Ngibingelela abaholi bakaKhongolose abakhona eke abahlonishwa bakhona nomama uweziwe Thusi ngiqala nje ukuzwa kuthiwa khona ungqongqoshe ka-Arts and Culture ngaqala ngaye akaze ngimhluphe kanje. Sibingelela kakhulu nomndeni kaNxamalala ngizokuba mude ngoba ngiyayazi engizoyisho la. Niyangizwa ngithini? Ayikhale. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu emndeni kaKhongolose la ubaba Bhile ngakhona sithanda noma singathandi wazalwa yi-ANC ngeminyaka yama-60s kuboshwa Mandela kuboshwa Oliver Tambo kuboshwa wonke umuntu owayiboyelela izwe lenkululeko seNingizimu Afrika. We can never take that for granted. We can never ignore the power of the African National Congress movement uniting the African people in one ambition to release the country as we are free today. I-problem ilapha ke mntaka baba Nxamalala iboshelwe uboshelwe ukuthi eyintweni ababezilwela kufike kwashintsha mase kuvunyelwana ngokuthi umbuso ubuyele kubantu abamnyama kwaqhubeka u80% wabe izigqila abelungu bathatha u20% bebe own 100% economy of this country, then they suppress us, they feed us. And then thina wasesirelela kwathiwa thina sizukulwane sama grant sizukulwane sama tender, where you have a tender and rely to the private sector, and when you earn 30% of your tender you go back to the private sector to buy your clothing, to buy everything. Then where are the benefit of the black skin? Where are the benefit of the black man? The power is in private sector. Rise up Africa, rise up Bantabasha. Isikhathi manje sesifikile. Njengamanje ngane zakwethu uNxamalala ulelola yonto radical economic transformation. Kwathiwa uthinta isidleke seyinyosi. Lesi sidleke seyinyosi samtinyela. Kwavuswa amacala amadala angayenzi sense, angasoza ayenze sense. Bona bawukhongolose bayalazi iqiniso. Njengamanje ngithi ema-Afrika asibonge ukuthi sithe uNxamalala simbona ephathekile. Wakula amhlanje samthola ephuma etilongweni nazabalaza emakhoneni kwanyuswa inamba zaphezulu zithema inyuwa ziyaphezulu inamba ziyalalela nalezi inamba mase kuzoba ukhetho ziyehla ayakanyishayela ihlombe ukhetho wakwethu engathi ungahlala kulukhetho yazi ngeke ngathi mina repeat ku TV ngibuka kuthiwa 200 people infected the whole country. Ngalesikhathi kuboshwe uNxamalala beku 21,000 thiwa kunyaze lutho ezweni kanti bayazi ukuthi banyonyobela
inkunzi emalunda luthe yaphansi enkandla kona kithi kwade kadonuse umshalezo unqofa kaNcamalala layinyondobela sathi ngeke bakwenza lokho angani sikhona singama Africa as young people sithi Ncamalala awuqedanga umsebenzi wakho hamba uyoqedela umsebenzi wakho. We are going to give you a condition. Njengabantu abancane sithi siyayidinga experience yenu from 27 years ago niphethe izwe ukuthi ni hand over to the young people of this country. We are begging you. Ngiyacela baholi. Ngiyacela. There is no way that you can predict the future that you are not going to be part of. You need to include us. You need to include the next generation. If you are really fathers, the father leave the legacy in his family, in his own child, in the nation, and in the village, in order for you to be praised like King Shaka. Kasezanga khona ibongo shemnyama umashikizela ashimbi yakhe uveze lonyanda uveze kwabantu usala ibongo uzosala zibadabule emanxeweni. Njeka manje ma-Afrika ngithi umhlaka 1 abantu abahambe bayovota ngithi on one condition. Konke ngicela lapha ayiphuthume uma sengiyavala. Konke ngicela phuthum sikhathela masela ngithi phansi ngamasela phansi. Ubaba kahamba oqedela umsebenzi awuqalile izwe liqhubeke libe into eyodwa ba hand office. We are giving them only 5 years. Obaba bethu sibanikeza 5 years kuphela ukuze izwe lethu libe nekusasa. Siboshiwe thina. You can't ignore leaders like Nkosi Khanyile. Never. If you are the true leader, youth, you must not be the coward. Unifundile ngithi njengamanje ngizophuma umkhankaso njengomongameli wamabhinqa ngithi ngizohamba ngikala wonke amakhansela angene ekhundleni nasi isikali angisho ke mina ukuthi ningavoti votani kodwa nasi isikali. I'm launching isikali as a campaign to state to all the councillors that are standing for the opposition. Somfika umuntu ewu50 elucingwanyana kuyaba njalo 1 month useyisidudla useno useshayo 8. Instead, you must lose the weight instead of gaining the weight. We can never, but we can never defeat the loyalty you have in your organization. Ladies and gentlemen, you must renovate your own house and the future of this country. Nifotela batele bathandayo, namaqembu enowathandayo, uNcamalala ufuna intuthuko yezwe laseNingizimu Afrika. Ngiyabonga. Bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami.